Alikho elishona lingenazi ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili. Uhulumeni ubheka ukuziphehlela amandla bakhala ngokunganakwa abakhubazekile kanti bakhethe ubuholi obusha be-AACDP. Izindaba ze1KZNTV zifundwa nguSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Usekela ngqongqoshe wezamandla nokubiwa phansi uDokotela uNobuhle Nkabane uthi sesiphelile isikhathi sokuthi iNingizimu Afrika ithembele kumazwe angaphandle ukuthola uwoyela kanye nogesi, kodwa kumele lelizwe lizimele likwazi futhi ukuziphehlela zona lezi zinto ngoba kokuzithola emazweni angaphandle kubize ishisiwe imali. Ekhuluma neziko lezindaba uDokotela uNkabane uthi ke ngokocwaningo lelizwe lingakwazi ukuziphehlela lona uwoyela kanye nogesi, ngakho abantu abayeke ukuba nomqondo wokuthi ke uma singase siziphehlele zona lezi zinto kungaphazamiseka imvelo. Usekela ngqongqoshe wezamandla nokubiwa phansi uDokotela Nobuhle Nkabane uthi abantu kumele bafundiseke ngokubaluleka kokuthela kuleli liziphehlela uoyela negesi ngoba uma kulandwe emazweni angaphandle kubiza imali eshisiwe. Usekela ngqongqoshe kusho lokhu ngesikhathi ehambela indawo yaseHluthankungu ogwinoseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal lapho efundise khona abantu ukuthi ucwaningo luveza ukuthela kuleli lingaziphehlela uoyela negesi futhi ngeke kuthikameze imvelo. Angithi into esifunayo South Africa nathi we want our own independence because se rely manje kumazwe ngaphandle ukuthi asisupply ngo-oil nabo ne-gas sibe sinazo ngokocwaningo lwenziwe iphasa ne Council for Geosciences mabesenzela exploration nama seismic surveys. Siyafisa ukuthi abantu bangasabi bathi mangaba kwenziwa lolo hlelo lokuthi nathi sithole si-exploit lama mineral resources esinawo sithi mhlambe kuzophazamiseka imvelo. Kunenhlelo ezikhona ezenza ukuthi ingaphazamiseki imvelo mangaba kwenziwa lonke lolucwaningo ngisho noma sekumayinwa ke if kofika lapho sekufuna si extract yona le oil and gas esinayo kangaka eSouth Africa ngoba ama discoveries maningi futhi ayeqhubeka evela ngokuvela kuma different provinces. Uthi benguhulumeni basishaya isifuba ngokuthi sebehlinzeke ngogesi ezindaweni eziningi kuleli ikakhulukazi ezindaweni zasemakhaya. Sasibekile sathi masingena ngo1994 sathi siuhulumeni sifuna ukuthi sirechele ukuthi universal access la chaza ukuthi wonke umuntu unayo access to basic electricity meaning uyakwazi ukuconnecta light ekhaya. So sesirechele leyo target. What we are chasing ngoku ama infills ukuthi mhlambe may expanda kuba ne growth kwi population endaweni ngokuexpanda kwama settlements sipushe lokho ukuthi kukhona izakhiwo ezintsha endaweni yakithi sesiyaphuthuma sokwenza lawo ama connections okanye kunama informal settlements sichase lokho akukho ukuthi ngokwe state sethe sasenzile ukuthi asikabukwazi ukubakhava sesibakhave bonke labo esasibenzile ngalesikhathi sasenza i-quantification of abantu abangana access to electricity. Usekela ngqongqoshe ubehambisana nosekela ngqongqoshe beminyango yahlukene kahulumeni okubalusekela ngqongqoshe wezempilo kuzolonke uDokotela Sibongiseni Dlomo kanti uthi bona bebezokhuthaza umphakathi ukuthi abanezihlobo ezazisebenza emayini zizofaka izicelo zenkokhelo ngoba baningi abantu abangazitholanga izimali zabo. Abantu esasiyobabona nasizobabona namhlanje la abantu ababesebenza ezimayini ngoba kwabantu abamnyama abazange bathola iphume impesheni zabo njengoba saziphumela abelungu. Labo bantu siyabavukuza kuyo yonke eSouth Africa neSADC bangangesigidi abantu efuna bathola imali zabo. Kodwa into ebaluleke kakhulu engasenziwe kusukela namhlanje ukuya phambili ukuthi ababambele number ezothi bebeyishayela bakwazi ukufaka imininingwane yabo ngoba bangathi befika le emzimkhulu nakwezindawo esazoyihamba bafike sebethola imali zabo seyiphumile. Ababambele number 080 1000 240 enye futhi number efuna bayibambe 072 557 8077. Kulo mcimbi abantu bathola ithuba lokubuza kabanzi ngezinhlelo ezihlinzekwa iminyango kahulumeni yahlukene ebezihambele lo mphakathi. Ezindabeni ze1KZNTV kubi kuzamando sicele ngiseHluthankungu.
Abantu abaphila ngokukhubazeka abamelelekile kahle ngamalungelo abo njengoba umkhulu umthamo wezingqinamba ababhekene nazo kuleli. Inhlangano engenza inzuzo iPietermaritzburg Mental Health Society iveza ukuthi ke ifuna uhulumeni abuyekeze amalungelo abantu abaphila ngokukhubazeka ngoba nabo bangabantu futhi banezidingo. Bathe bayazidinga izindlu zokuhlala futhi ke bayafisa ukuthi ke kwandiswe izikole eziqondene ngqo nabo njengoba ke zincane kakhulu ezikhona kanti ke futhi azikwazi ukubathatha bonke. Namhlanje kubungazwa usuku lwamalungelo abantu kuleli kanti abantu abaphila ngokukhubazeka nabo bayabalwa kulabo. Inhlangano engenza inzuzo iPietermaritzburg Mental Health Society ichaza kabanzi. Abakhubazeke ngokomqondo une-disability, mental health disability, une-rights, wonke umuntu une-rights efana nawo wonke umuntu. I-rights mina enginayo noma ngathiwa une-disability nawe futhi ngokunjalo une-rights. Njenge-rights yokuhlonipheka eyokuqala ukuthi kumele sibahloniphe. Enye into esiyibonayo ku-government nendawo eningi zincane izikhungo lapho bathola khona usizo. Ngisho izikole abangisho ama-special schools kunzima. Izindlu ngezinye zezinto abazidingayo. Ukuphuma ngisho le ndaba zezindlu RDP house uthola ukuthi umuntu usaphathiswa komntwana kwifamily angabhaliswa nje ukuthi naye phela aphinda athola indlu ukuze ezokwazi ukuzimela. Kanti mangase ngenichazele nje baningi kabi othola ukuthi bangakwazi ukuyibamba imizi, bangakwazi ukwenza izinto ukuthi nje babe ngaphiwe ukuthi imiqondo yabo ifane njengeyethu bese beyacwaseka ukuthola ukuthi even noma ngabe sekufanele bhalisa izindlu ze-RDP umzali uzobhalisa zonke ezinye ingane zakhe bese yamshiya yena. And then utholakala ukuthi uyakhula use-frustrated ufisa ukuphila yakhe impilo akakwazi ukuyiphila ngoba nale disability grant abayitholayo from uhulumeni inganeli kahle kahle ukuthi umuntu angahamba ayothola umqasho thizeni ezokwazi ukhokha irent aphinde adla aphinde enze zonke lezi zinto. Abanye bathola ukuhlukunyezwa ngokocansi. Okunye ukuhlukumezeka okukhulu esike sikuzwe futhi ukuhlukumezeka kwezocansi uthola ukuthi umuntu ngoba nakuthi ukhubazekile ngokomqondo usuthi umakoti wakho naye avuma ngithi akazi ukuthi kwenzakalani makumakoti and then aqaleke kanti usiyahlukumezeka. And then so mangabe sikhuluma ngokuhlukumezeka ngocansi sikhuluma ngo-sexual abuse and then kube khona physical abuse where abantu emphakathini becindezela amalungelo abantu abakhubazekile ngokubaqasha bakhutheleka abantu esisebenza ngabo siyabazi. So uthola ukuthi kule employment esikhuluma ngabo uzomthatha uyombisa umgodi uyomqhubisa amabhala ekukhelela amanzi at the end of the day mase umnikeza isikali sotshwala uthi yona into omholela ngayo ukuthi hayi nangu 10 rand hamba uthenga ugwayi. Kanti ulwazi ngamalungelo abantu abaphila ngokukhubazeka liyashoda kubantu abamnyama. Abamhlophe bathi ba-understanda kangcono. Ngenxa yani ake ngithi umuntu uyafika la umuntu omnyama asifundisekile umzali akamukeli uze kuthatha isikhathi eside ukuthi ingane yakhe isizakale. Siyacela abanye babo uthola ukuthi bavalelwe endlini bayakhiyelwa bayaboshwa okucindezela amalungelo abo kakhulu ukuthi akekho umuntu ofanele akhuleke njengesilwane ngoba kuthiwa umanazule nje angazi ukuthi uye. Ezindabeni ze1KZNTV Amandla.Bayakhala ngisemgongondlovu. Ilungu lesigungu esiphezulu kwi-African Christian Democratic Party okuyi-AACDP ngamafuphi uWinnie Ngcono uthi ke nakuba imbongo isinali ilungelo kodwa ke kunezinto abanganeme ngazo okuhlanganisa ke ukukhushulwa kwezisu kanjalo nokudayiswa ngomzimba kwabesifazane. Ekhuluma ke nethimba lezindaba le1KZNTV ngesikhathi leli iqembu likhetha ubuholi balo besifazane emntubatuba uNgcono uveze ukuthi ke bazimisele ngokwenza kahle okhethweni likazwelonke futhi ke bajabule ngendlela iqembu elikhula ngayo. Njengoba lakuleli libhekene nesihlave esibi sokuhlaselwa nokuhlukunyezwa kwabesifazane iqembu lezepolitiki lamakholo esifundazweni KwaZulu-Natal ACDP lishumayele lelo vangeli ngenkathi nengqungquthela yokukhetha ubuholi besifazane kulesifundazwe. Ilungu lesigungu esiphezulu ligxeke kakhulu ukukhushulwa kwezisu nokudayiswa komzimba okwenziwa abesifazane. We are the mothers, we raise the kids. Some of us are single parents, some are married, but in the main, women are the ones that raise children. Now, it really breaks our heart to see abantwana bethu aborting day after day because they think it's their right. It pains us as well as women to see that abantwana bethu are
big in prostituting because they feel that it is their right because it is legislated. So we really are excited to be in the senior positions where we can be the voice of those that cannot come up front to say we are saying no to that as women of destiny, as women of the ACTP, as Christian women standing for God and God's principles. We are saying no to abortion, no to those laws that are not biblical. Umholi waleli iqembu esifundazweni KwaZulu-Natal umbhishophi uSipho Manqele uveze ukuthi abahambisani nokuhlukumezeka kwabesifazane ingakho begqugquzela ukuthi amadoda kube yiwo avikela imbokodo. Udaba ke protection kamama ngaphakathi kuma family values wena njengomuntu ompisholo ulazi kahle ukuthi libaleke kangakanani. Nkosikazi uyisilulu, unkosikazi uyiprotector, unkosikazi uyo yonke ekhaya, therefore udinga ukunakekelwa ephathwe ngendlela efanelekile. Mhlawumbe abantu abohlale bekutshela mangishumayela enkonzweni la ngishumayela khona ikakhulukazi uma kufa indoda ngingwatshele point blank amadoda ukuthi indoda eshaya umfazi akakabi indoda leyo fanele iyolunga ilungele ubudoda. Ngamanye amazwi abesifazane ACTP banake kakhulu. Kanti lo ngusihlalo wophiko lobesifazane oqokiwe uthi bafuna ukuqinisekisa ukuthi wonke amacala ahlanganisa ukuhlonyezwa besifazane nesingane ayalandelelwa kuphinde kube nobulungiswa. Sibheke kakhulu ezi women of destiny lapha eKZN ukunakekeleka kwabantu besifazane kakhulukazi. We are also worried ngalabo abantu besifazane abahlukumezekayo namacala khona awathethwa. Sigcina sibona nje ukuthi ababoshiwe abanye abantu kodwa angathethwa amacala singababoni abantu bokubi beboshwa. And nalawa abikiwe amacala sicabanga ukuthi mancane kunalawo enzekalayo angabikwa. So we need ukuthi thina abantu besifazane sisukume sikhulume siphinde futhi abantu abenza okubi bathola ukujeza hayi nje kuphela ukuthi bagcine beboshiwe nezingane zethu zikwazi ukunakekeleka zingahlali ezweni elingaphephile. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eMtubaduba. Mbukela ke siye ngasezitolo sihlangabezana kanjani futhi masibuya. Siyakubingelela sekwamukela mungabe usanda kubukela izindaba zethu ze1KZNTV nazo izihloko esithi yizo ezihamba phambili. Uhulumeni ubheka ukuziphehlela amandla bakhala ngokunganakwa abakhubazekile kanti bakhethe ubuholi obusha be-ACTP. Iphini likaSihlalo we-ANC kwisifunda imibuso kubheka uphumzile Mgcina uthi ke kuba libheke ngamehlo abovu usuku lokhetho lokuchibela oluzoba ngomhla ka-12 eDannhauser kulandela kwesula kwekhansela lalendawo ebelizimele. Lolu khetho kulindeleke ukuthi ke lube ngomhla ka-22 kuMashi kuwo lonyaka. Umgcina ke uthi abangabazi ukuthi kukhongolose uzoyinqoba le wadi njengoba ke lowo ongenele ukhetho ekhethwe umphakathi uqobo. Uphumzile usho kanjena njengenkathi ANC iqhuba umkhankaso wokunxenxa amavoti ngempela sonto esiphuma kuyo. Uphume ngobuningi umphakathi wa-12 kumasipala waseDannhauser eAnneville ukuzokweseka iANC njengoba kulindeleke ukuthi kube khona ukhetho lokuchibiyela mhla zingu-22 kule nyanga. Iphini likaSihlalo wesifunda imibuso kubheka uphumzile Mgcina uthi bayaqonda njengeqembu le-ANC ukuthi maningi amaphutha abawenzile kanti bazimisele ukuwalungisa. So namhlanje ke silana ke sizonqenqa abantu siphinde sibakhumbuze ukuthi uANC usekhona unendlela ezintsha ekhona azozenza siqonda futhi nokuthi ke maningi amaphutha esiwenzile esimisela ukuthi siwalungise. Ezinye izinto esizitholile masingena imizi ngemizi bebekhala kakhulu ukuthi amakhansela imhlangano abayibizi abantu abakwazi ukuxhumana nabo. So njengo-ANC sizimisela ukuthi ukuxhumana nomphakathi sikhuphule kakhulu izinga lethu ngasonke isikhathi sihlale sixhumane nomphakathi. Umgcina uchaze ikhansela izongena uSibusiso Mbatha njengomuntu okhathalelayo umphakathi. uSibusiso umunye umuntu oyicomrade lakudala likade likhona lizabalaza lisiza abantu lingakhethiwe lingalona ikhansela kodwa lalikwazi ukuthi liqhubeke lilekelela abantu. Besikhumana abantu bebhola bejabula kakhulu ukuthi bakwazi ukuthola amajezi through yena engakabi nokuba ikhansela. Sakhuluma nabo mama ababekade bekhala belima wakwazi ukubalekelela ukuthi balime bathola izinsiza zokulima. Sakhuluma nabanye abantu abayobaba ngoba singena imizi ngemizi sambe sikhuluma wachaza ukuthi cha uSibusiso Mbatha kuningi asekwenzile engakangeni nje uqinisekise
still ukuthi endaweni yokufihla abantu lapha emathuneni abantu bayafakela itoilet abantu abadala babe lapha bazokwazi ukuthi babe netoilet. Ziningi indlela sezenzile uma singayibala njengakangeni, kodwa okubaleke kakhulu umuntu wasendaweni owaziwayo ohloniphayo futhi naye usasemncane ke ukuhle kakhulu uzokwazi ukuthi agijime kakhulu mayithuna. Amalungu omphakathi athayajabula njengoba ukhansela wakule ndawo esebenza ngezidingo zomphakathi. Enye into futhi eyenza ukuthi sijabule kakhulu, siyabona ukuthi ukhansela wale ndawo ukhuluma kakhulu nezidingo zomphakathi. Sindlulile nje la emavikini bekungahambeki, kodwa ke nxa ikhansela kwazi ukuthi ke kulungise umgwaqo, kwakwazi ukuthi ke khandwe nama-pit toilet, kanjalo ke kusebenze futhi nama-hanisaka. Khona manjalo usekela sihlalo uthi ukubuyisa ithemba le-ANC emphakathini kufanele belalele lokhu okufunwa umphakathi bephinde bekwenze. In order for us as ANC to gain confidence from abantu emphakathini kakhulukazi abantu abavotayo ukuthi sikhulume izinto eziyiqiniso, into esingesikwazi ukuzenza sisho cha lokho angesikwazi ukwenza ngenxa yebudget ekangaka. Abantu sibabize sibalalele, kungabe ukuthi ngasonke isikhathi uma sibabize sizobatshela, kodwa kubalekile ukuthi abantu sibabize sibalalele khona bezokwazi ukuthi bawu-one uhulumeni okuwona, ngoba ekhathini eyindlula amaphutha amaningi besigcina sibabize sibareportela kodwa singabazwanga ukuthi bathini. So ukuze sigain confidence kubona, ukulalela ukuthi bathini base siyakwenza, singenzi into esicabanga ukuthi balungele kodwa senze into esicabanga ukuthi iyona abayifunayo. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThobeka Dladla eDunhouse. Umasipala eRenkonyeni uxwayisa umphakathi ngabantu abasebenzisa ikhasi lalo masipala ezinkundleni zokuxhumana uFacebook ngokungekho emthethweni. Okhulumela lo masipala uSimon April uthi leli ikhasi elingekho emthethweni lidicelela phansi ke isithunzi salo masipala, kanti ke abantu kumele ke baliqaphele ngoba ke alifani nelabo la ngempela lona elinabantu abaningi. Umasipala eRenkonyeni usukhipha isexwayiso njengoba kunabantu abasebenzisa ikhasi lalo masipala ngokungekho emthethweni. Besebenzisa nophawu lalo masipala ukuzama ukuka abantu bebathembisa umsebenzi. Okhulumela lo masipala uSimon April uthi umphakathi kumele uqaphelisise bangazitholi sebeyizisulu zobugebengu, kanti uthi lesi senzo sidicelela isithunzi salo masipala phansi. Facebook page kukhona enye evuliwe egameni leRenkonyeni kwasetshenziswa nelogo yaseRenkonyeni. Singafisa ke ukuxwayisa umphakathi ukuthi elaseRenkonyeni page ngiyacabanga ukuthi abantu abaningi sebeyalazi, nabalandeli bazi ukuthi nabalandeli abaningi. Leli elisanda kuvula cishe lineyinsuku nje, linesonto livuliwe, so uzokwazi ukubona uma ukuthi lisanda kuvula uzobona ukuthi akulona ke leli laseRenkonyeni futhi alinayo ubaba umeya, leli laseRenkonyeni linano baba umeya. Sifisa ukubaxwayisa ukuthi abantu bangaweli ogibeni lokuthi baluthwe, njengoba sazi ukuthi kunabantu abakhona bafuna ukusebenzisa igama likaRenkonyeni bebathembisa imisebenzi bese bebafuna izimali. Kube seveza ukuthi noma engeka udalula umonakalo osuwenzekile, kodwa ukhona umonakalo osuwenzekile ngoba nezinto ezibhalwa kuleli khasi elingekho emthethweni azizinhle. Noma singeke sikwazi ukukala okanye ukumeasureisha ukuthi ungakanani, kodwa ukhona ngenxa yezinto ezibhaliwe kuwona kulona leli page obonayo ukuthi izinto ezingekho professional, izinto ezingahambiselani nemigomo kahulumeni, ngabe isezingeni likahulumeni wasekhaya noma uhulumeni omkhulu, kodwa izinto ezibhaliwe kulona uyabona nje ukuthi izinto ezingahlali kahle ebantwini, othola ukuthi zibandlulula abantu abawolunye uhlobo ziphinde zibandlulula abantu bakwezinye indawo. Esephetha uxwayisa izigilamkhuba ukuthi umasipala usulivulile icala kanti uphenyo liyaqhubeka. Fisa ukuxwayisa noma ngabe ubani okacabange naloko owenzayo lokho osebenzisa ilogo yakamasipala negama likamasipala, ibrand le ekhona ngokusemthethweni yamukelwe ngokusemthethweni ukuthi lokho kuyicala elikhulu kabi. Ungaboshwa, ungakhokhiswa fine, okanye kwenziwe kokubili ukuthi ukhokhe fine nokuthi uye ejele. Ukuthi ke sesikureport lokho uphenyo liyaqhubeka. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuzaMando Sicele ngisesayi.
Injabulo ibibhalwe emehlweni kumalungu omphakathi wasemxheleni emachunwini eMsinga lapho ke imeya yomkhandlu kanye nekhansela lendawo bebezothula izinhlelo zokuthuthukisa lendawo. Kuwoke lo mcimbi baphinde bathula ngokusemthethweni izinkulisi ezine akubalwa kuzo ke iMswanini, iseMthandanyoni, isephila mntwana kanye nasezinhlonhlweni. Baphinde bethula ke futhi izindlu ezakhelwe abantu abalinyazwa izimvula ezinamandla. Injabulo ibhalwe emehlweni kumalungu omphakathi asemxheleni emachunwini eMsinga lapho imeya yomkhandlu kanye nekhansela lendawo bethule izinhlelo zokuthuthukiswa kwalendawo. Ukhansela uMhlabonzima Khoza uthi uyathokoza kakhulu ngokwenziwe umkhandlu waseMsinga kulendawo. Thokoza okukhulu njengoba ubona sesiqalele ethi kangaka nje. Sesayishiya iproject. Kusele izindlu eziningi zomphakathi esingazange sakwizo. Uphinde futhi namahall athize nama-crash athize esingazange saya kuyo ngenxa yesikhathi nanomningi beproject. Nje-ke ngokwentuthuko nje ikhona. Uphinde wabika ukuthi lokho kungalungisiwe okubalelwa kiwe umgaqo kanye nodaba lwamanzi kusezinhlelweni zokuba kulungiswe. Nizoqala ngixolise nje emphakathini wonke wa-Ward 9 izimo enazi ziwenzeka ngakhona. Ake njengemvula nje izigciwe engasibabonakala ukuthi ukhona umsebenzi awenzile kakhulukazi emgwaqweni. Yonakele nje kakhulu emgwaqo ukuthi siyayizama abantu ababekezele. Okuba number 2 kuba amanzi. Amanzi sekunamasonto ocisha amani inyanga yonke amanzi asiwaze ewadini kodwa mabesha basemzinyathi khona ke ipipe la kwiplant enayithathwa khona amanzi okuthwala iyacleanwa lokuzala lelo pipe lelo sibekezele nje mase kuthi ngapha eMnyudini kuthiwa amaphara ke ayeba ke wona athatha icable ngama amanzi la athathwa khona ngokwamavatelikani kusathe ukuma kodwa bayakusebenza abaqondene nakho. Khona manjalo imeya yomkhandlu waseMsinga Dr. Felinkosi Sikhakhane wethule ngokusemthethweni izinkulisi ezine okubalelwa kizo uMswanini, ezinhlonhlweni, Mthandanyoni kanye nephila mntwana. Uphinde wadlulisela izindlu ezakhelwe imindeni eyalimalelwa kakhulu ngezinkathi zezikhukhula kanye nehholo elibizwa ngemapheka. Namhlanje silapha ukuba sizohlangana kuWard 9 ukuba sibe nezinto esizixoxayo noWard 9. Siqalile ke kuseni sehla senyuka sibona ama-project asakhiwa kule ward ukuba siwavule. Sibonile ama-crash maningi, sabona nezindlu ezakhelwe umphakathi zakhiwa kodwa umasipala o2 rooms. Kulowo mndeni osuke sekuxakeke kakhulu siyakusize ngokuthi siwakhele lokho ngangamandla ethu. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThobekadladla emxheleni emachunwini eMsinga. Ake siphinde sihlabe ikhefu futhi sihlangabezena kanjani masibuye. Asibingelele siphinde sikwamukele futhi mungabe ubukela izindaba ze1KZNTV yamukela ke nazi izihloko ezihamba phambili. Uhulumeni ubheka ukuziphehlela amandla bakhala ngokunganakwa abakhubazekile kanti bakhethe ubuholi obusha be-AACDP. Ake sikubhekele ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli liwu-18.53 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-22.60 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-19.76 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Golide ke lona lingu-$1,992.70 ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u-$70.65 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezimidlalo. Umququzeli wesibhakela ngaphansi kwe-Tap Boxing Academy uCebiso Xulu oyindodana kaloyo wayishaya isibhakela kuleli uTap Makhathini uthi inhloso enkulu yomqhudelwano abasanda kuwusungula uqinisekisa ukuthi ke bayawathuthukisa amabhokisa asafufusa futhi asuka ngaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo. Isibhakela besiqhwiza umentshisi kumqhudelwano iTap Makhathini Boxing Championship obubanjelwe eShowe ngempela sonto. Lo mqhudelwano obuhlelwe yilowo engumshayisibhakela ngaphambilini uTap Makhathini
okuwucebiso uXulu osuka ngaphansi kwe-Tap Boxing Academy. uXulu uthi inhloso enkulu ukuthuthukisa amabhokisa asuka ngaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo. Njalo ngonyaka sesithatha amabhoxa ngoba sifuna ukudevelop amabhoxa aseKing Cetshwayo. Sesithatha amabhoxa kwamanye amazwe, sithatha amabhoxa kwamanye ama-province, sibaletha sithi ke ake bedlale bekhumbuza uMakhathini ngezikhathi zakhe. In that angle nakhona sikhuthaza ukuthi ke akube namabhoxa angama-champion. Elinye lamabhokisa asuka endaweni yaseNkandla engaphansi kwalesifunda uSihle Shange uthi kuyamjabulisa ukudlala kulomdlalo njoba naye eqale kanzima wanxusa nabanye kuba baqhubeke nokusebenza ngokuzikhandla bazogcina bephumelele. Namhlanje ngibona ka befikanga la ngifike khona impi yami yokusibili engizoyidlala namhlanje kepha bona bafikanga ka professional noma bedlali bagcine kamisha engingakusho nje ukuthi siyaphambili one time siyaphambili hlehli bayaza abazi umsosha siyaphambili hlehli sothatha iKZN siyaqhubeka siya kwiSA siphumela ngaphandle siyawina kanza kwethu noma kanjani. Lo mqhudelwano wesibhakele bohlanganisa izimpi ezisikhombisa kanti bonakala abantu abaningi bewuthakasela. uSolwazi Thulani 3 Kwanyana wayengumshayisi ibhakela naye ubehambele lemidlalo kanti uphinde wabonakala ebungaza nosuku lakhe lokuzalwa. Kube khona isibhakele esikhulu kakhulu iTap Makhathini Academy promotion ekuyona into engijabulisile kakhulu ukukhuthaza abafana sibaluleka nje ukuthi abafana baphume kuma drugs baphume edakamizweni abafana bangene esibhakeleni njengathi njengoba adinga umshaya isibhakela nje mina njengo-3 leli gama ngangitholanga emapapini. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eShowe. Kuleli qophela ke sibhekele isimo sezulu. Ayike mbukele ngingakade sikuphathele kona izindabeni zanamhlanje sihlangabeza futhi nakanjani kusasa ngesikhathi esifanayo.